wabala okhuluma mfana wensizwa wabala okhuluma mfana wabala okhuluma mfana wensizwa wabala okhuluma mfana wabala okhuluma mfana wensizwa okhuluma mfana wemfana wabala okhuluma mfana wensizwa ngiyakhuza wabala okhuluma mfana wabala Sanibonani South Africa yonke. Lo ondingelelayo umzukulu weKhalathi Zungu odaba wamaphumulo emabomvini kwamenyezwayo. Umculo ngiculayo umculo wamaskandi. Mase ngithanda ukubingelela nabathandi bomculo wamaskandi ngokukhethekile. Ngizothanda ukunithulela iCD yami entsha okuyi-album yesithathu. Njengoba ngigcine ngo-2020 ngikhiphe ingoma eziwu-2 laphana njengoba sengibuya nje kulo nyaka. Isihloko se-albhamu sakulo nyaka sithi Izintombi zaseMsinga. Ngizocela ukuthi South Africa yonke ningisapothe kulo msebenzi wami omusha. Ngiyacela nje ukuthi ningichase mangabe isiphumile niyithenge na-online futhi izobe itholakala. I-albhamu le izophuma ngomhla ka-5 November 22. Uxhaso lenu nje ngiyalicela ingane zakwethu ukuthi ningisapothe. Mase ngithanda ukucela nabahleli bemicimbi ukuthi mangabe benza imicimbi igama lami belikhumbule, igama likaMzukulu weKhalathi. Ngiyacela nje ukuthi belikhumbule mangabe benza imicimbi. Lokho ungakujabulela kakhulu. Abantu engizothanda ukubabonga kulo msebenzi le ozophuma mhla ka-5 November. Ngithanda ukubonga kakhulu uMaboneshe okubhuti wami okuyena ongisizile khona konke. Lo msebenzi nje uzophuma ngenxa yakhe. Ngithanda ukudlulisa ukubonga kuyena. Mase ngibonga nabafethu engisebenze nabo kwezinye zezingoma. Usikweletu khona enye ingoma ozozwakala kuyona. Mase kuba ukhula umfokantuli naye khona ingoma azozwakala kuyona. Mase kuba uMdushe futhi naye ngisebenze naye khona ingoma azotholakala kuyona. Ngiyabonga kakhulu nje kubona bonke abantu engisebenze nabo. Mase ngibonga nobhuti wasestudio uNkunze Bomvu okuyena uproducer wami obengiproducer uMfokamchunu. Ngizodlulisa ukubonga kuyena. Ngibonge nje kubona bonke abantu abangisupportayo. Ngiyatholakala kuFacebook. Ngizocela abantu ukuthi bengifollowe lapha uManzini umzukulu weKhalathi ukhona. Ngiyatholakala na TikTok ngikhona @Manzini umzukulu weKhalathi. Na Instagram kanjalo ngiyatholakala @Manzini umzukulu weKhalathi. Na WhatsApp futhi ngiyatholakala. Inamba zizovela la escreenini nizoyithola. Ngizocela abantu ukuthi bengixhume nakhona bengilandele. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi umsebenzi lo ozophuma umhla 5 November nizojabulela. Ingoma ekhona ayikho uhloba ingoma ongeke uyithole laphana. Yokushinga ikhona,
eyothando ikhona, eyoyakhayo ikhona, eyesonto ikhona. Ingoma ezothola i-albhamu yami zo-16. Ngiyabonga kakhulu.